Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngicela nje kafushane ukubonga, asibongeni lo nyaka njengoba usufike emaphethelweni. Siphakamise uNkulunkulu kukho konke asenzele khona. Ake sijwayele ukuncoma okuhle kakhulu. Sikiye ukubi ngoba vele kusihethile sakhala sagcinela sigcine khona. So asifocus kulokho kuhle. Sibonga ukuphila bazalwane ezintweni zonke. Namhlanje ngiyacela ngiyacela namhlanje ukuthi sikhulume ngezwi nje kaNkulunkulu kodwa sibe based kakhulu kulezi zinto ezilandelayo. Ngizokhuluma la kakhulu ngokuthi ukuhlaba kusuke kuhlatshelwana. Ukuhlaba 2 uyadla yini umuntu usuke ehlatshelwa makuthiwa kuhlatshelwa umuntu. Lezo zinto kuzokhuluma ngazo. Sizokhumbula abazalwane ukuthi sithe masifunda Exodus 20 kwakhona ingxenye la uNkulunkulu eveza khona ukuthi ungabi nabanye uNkulunkulu. Isikhathi esiningi kuye kube iqiniso ukuthi ngempela umuntu makuthiwa uyahlatshelwa usuke ngeyena uNkulunkulu. Kodwa ngokukaNkulunkulu endulo uyena uNkulunkulu owayekuvumelile ukuthi uma umuntu enesono makathathe inqama noma athathe leso silwane azocela ukususwa kwesono kuyena. Ukuhamba kwesikhathi ke uNkulunkulu wayivala leyo nto ukuthi abantu abangabe besahlaba behlabela izono. Lokhu konke sikuthola eBhayibhelini ukuthi kwahamba kwafika isikhathi somusa kaNkulunkulu uJesu wawumhlatshelo owodwa opheleleyo. Kusho ukuthi uma uqhubeka uhlaba njengamanje usuke nje uyihlabela ngoba uyathanda unemali yakho yokuyihlabela. Noma ake sichaze futhi ukuhlaba ukuthi uma kukhulunywa ukuthi umuntu wayehlaba endulo wayehlabelana. Kwakuba ukuthi umnumzane uthuke namhlanje wezwa enesizungu ukuthi la ekhaya kade siwu5 kodwa manje sesiwu5 sesiwu4. Usethi kade kunosibani la ekhaya ingane yethu eyayiphila kahle. Abesethi ngizocela ukuthi senzeni umcimbi simkhumbula nje. Simkhumbula bese sibiza abahlobo nomakhelwane simkhumbule. Not ukuthi kuba ukuthi ingoba senza lento ngoba kukhona into esiyilindele kuyena. Bekuba into ethini ethi ngisho sekuthiwa uyenzela lo mcimbi fanele bekhona umuntu ozogqoka izinto zakhe amlingise izinto ayijwayele ukuzenza. Uma sifunda incwadi yelingelanga la eBhayibhelini siyayithola incwadi if ungaphosisi incwadi yamaHebrews which I believe is chapter 10 ekhuluma ngokuthi igama lababi liyabola igama labahle liyakhunjulwa njalo. Okusho ukuthi uma ekhaya kukhumbuleka ukuthi khona umuntu owayekade ephila kahle emuhle leyo nto iyayinhle kutheleni mayenziwa kuthiwe sikhumbula nje usibani bani hayi ngoba kukhona isici esithene nesithene. Yahamba ke lento yagcina yaba isispoileka ke isiyonakala ngamanye amazwi iyoniwa ngabantu abathi benza leyo nto kanti abasenzeli leyo muntu kodwa sekukhona ezinye izinto ezifihlakele ezingale ngemuva. Ngalesi sikhathi samanje uma ethi khona umsebenzi awenzayo empeleni akabe senzeka lo muntu lesithina uyena owenzelwayo ngoba iqiniso eligcwele nelinamandla lithi uma wenzela umuntu osadlula emhlabeni umenzela umcimbi noma uthi wenza umcimbi ukuthi uyamkhumbula iqiniso ukuthi azikho inhlanhla ozoyithola kuyena. Kodwa into ezibe inhlanhla noma into ezibe impumelelo
umphakathi osukumenyiwe kulowo muzi. Iwona ngesikhathi ubonga usho ukuthi engathi ezintweni zenu ningachuma, engathi ningakwazi ukuthi into zenu zonke ziqaqeke, iwona osuke unilethele isibusiso. Uma umuzi kuzothiwa la ekhaya senza lowo mcimbi, singawubiza umphakathi sidlele thina inyama yethu, akukho nhlanhla enizoyithola. Okusho ukuthi ngamanye amazwi inhlanhla ayiveli kumuntu osukenzela umsebenzi, kodwa ivela kubantu abathi mabedla bese bephakamisa isithebe bethi nina bakosibani bani. Kusho ukuthi ibona labo bantu abasuke beza nesibusiso ngesikhathi bebonga nje, ukubonga kwabo bethi thank you. Lo nto leyo yehlisa isibusiso, iyamthinta nje uNkulunkulu esezulwini ukuthi ngoba bakwazile ukupha abantu. Kahle hle lento yokuhlaba usuke upha. Lento ngesingisi giving without expecting izinto ezini usuke upha abantu. Ubapha. Ngesikhathi ubapha abantu umnikelo loyo osukuwenza. Okuwukuthi mawuwenza uNkulunkulu esezulwini uyathinteka, athi sebebaningi abantu ababongile kuloya muzi, bethi bayabonga ngalomcimbi akade wenziwa, bese uNkulunkulu eletha isibusiso. uNkulunkulu akasilethi isibusiso ngoba kuthiwa kuhlatshelwe abantu, kodwa usiletha isibusiso ngenxa yokuthini khona abantu abaphuma kweminye imizi abafikela ekhaya babonga, bese letha isibusiso uNkulunkulu. Okusho ukuthi singathi ukuhlehla kancane bese siyayibuka futhi leyo nto. uGideon ngenkathi ekhuluma nengelosi kaNkulunkulu waba eseba nesifiso kwincwadi yabahluleli uchapter 6. Uma uqala lapha kuverse 17 uthi uGideon wathi kuye, uma ngifumene umusa emehlweni akho unginike isibonakaliso ukuthi nguwe okhuluma nami, ake ungamuke lapha ngize ngibuyele kuwe, ngilethe la isipho sami ngisibeke phambi kwakho. Wayesethi ngiyakuhlala uze ubuye. Ingelosi la khuluma noGideon la. uGideon wangena endlini walungisa izinyane lembuzi namaqebelengana angenamvubelo efa lempuphu, wayibeka inyama eqomeni, wawuthela umhluzi ekhanzini, wakukhiphela kuye phansi kwe-okhi wakunikela. Ingelosi kaNkulunkulu yathi kuye, thatha inyama namaqebelengwana angenamvubelo ukubeke edwaleni leli, uthulule umhluzi. Wenze njalo uDavid, uGideon. Okusho ukuthi ngenkathi uGideon ethi ufisa ukwenzela ingelozi isipho, ingelozi isithi yakhipha lezi zinto ezitsheni lezoyifaka kuzona uzibeke edwaleni, ngoba ufuna nje ukuthi ke ingelozi ifuna ukuthi imenelise njengalokho ethi yena ufisa ukwenza isipho, ufisa ukunikela abona ngempela ukuthi lo muntu akhuluma naye umuntu wasezulwini. Lithi ke iBhayibheli mawehlala le verse, le ngelozi yayisithi ngenduku eyayiphethe yavele yayithinta lezi zinto, yathinta amaqebelengwana nezinyama leyo nomhluzi, kwavele kwasha. Ngesikhathi kusha kwawumusi ophakamayo ubheka phezulu, kwaba ukuthi ke uGideon wajabula ngoba endulo ukuthi mawenza umhlatshelo ubushiswa ubungadliwa ufake emlonyeni. Njengamanje imhlatshelo eyenziwayo eminingi kufike kuthiwe kwenziwa umhlatshelo kwenzelwa usibani bani, kodwa ithathe lo mhlatshelo udliwe. Endulo bekuthi makwenzela uNkulunkulu ishiswe leyo nto ibe umlotha, kuphakama umusi lo, bese kuyakholelwa kuthini ngokuthi intuthu iphakame yaqonda ukuthi uNkulunkulu uzwile. Ingakho lithi iBhayibheli uKhayini noAbela baxabanela yona leyo nto. Wathi mayethi uAbela enikela uNkulunkulu, wanikela umnikelo wakhe yena, intuthu yaqonda yabheka phezulu. Wayesethi uKhayini uyanikela naye uNkulunkulu, eyakhe ilokhuzana owakhe umnikelo awangaya ndawo, yavela intuthu yahlakazeka nje khona la, yagcwala nje phansi, yangaqonda
eka Abel. So ke yaqala lapho ke ingxabano yabo bangazwana waze wakhetha ukuthi uKhayini ambulala uAbel. Yabona? So ke lento isho ukuthini? Ithi uma kuthiwa wenza umhlabelo wenzela uNkulunkulu, lo mhlatshelo lokuthi ushise ungawudli lo mhlatshelo ngokwasendulo. Le eyenziwa manje esiyenziwa ngenxa yokuthi khona ezinye izinto ezisuke ezifihliwe ngale. Ngoba iqiniso ukuthi umuntu mayisedlule emhlabeni, umlomo emhlabathini usuke ungasekho. Umlomo, into ekuthiwa umlomo ekuyiyona edlayo isuke ingasekho. Ake sixoxe futhi ke sithi kuyini kahle hle ukudla. Ukudla i-item, angisho kahle mangisho kanje, ukudla is just an item, it's just a thing esetshenziselwa ukuthi umuntu ayidle ukuze impilo yakhe ingaphelelwa amandla, ukuze impilo yakhe ikhone ukufunctiona yonke isystem yakhe. Ukudla kuletha ama-minerals, kuletha ama-vitamin emzimbeni, kusiza kahle hle kakhulu inyama ukudla. Kodwa uma uthi wenzela umuntu osuke esedlulile, ngeke lokho kudla kumsize ngalutho, ngoba ukudla kwenzelwa umuntu osuke ephila enyameni ezodla. Uma kuthiwa wena wenzela umuntu okuthiwa akasekho, kungcono leyo nto yakho okuthiwe uthatha lo mhlabelo uyowushisa omngcono. Makuthuno unesifiso sokuthiwa wenza umhlabelo, ngoba usewumoya lo muntu, awukwazi ukuthatha wena umhlabelo uthi ngiyamenzela at the same time uthathe leyo nto uyidle wena uthi komunye siyimlomo yakho. Into engekho leyo, into engekho leyo. So ke lento ihamba kanjalo ukuthi umhlatshelo osuke uqondene nokuthi wenzela uNkulunkulu umele ukuthi ube umhlatshelo oshiswayo kuphela. Nathi ke fanele ngabe makuthiwa sithi senzela abantu, mhlambe umuntu osadlula, fanele ngabe uyawushisa nawe ungadliwa, ngoba ngesikhathi udla sekwehenye into. Kodwa mawukuthi ubuzenzela nje umcimbi upha umphakathi, sekuyigama nje leli ukuthi ngenzela isibanibani, wena uziphela umphakathi ngoba ubheka izibusiso kuNkulunkulu ngalokho kunikela kwakho. Kuyaba ke kanjalo ke uyithole kubona abantu izibusiso, awuzitholi kumuntu osuke umenzela umsebenzi, kodwa izibusiso uzithola kubantu abasuke beathendele umcimbi. Yabona? Ingakho kwesinye isikhathi kubalekile ukuthi uma abantu kade wenza umcimbi uqaphele lokho ukuthi uyabanikeza ngenhliziyo yakho yonke, bonke bahambe benelisekile, angabi khona ucomplainayo. All right. Lithi iBhayibheli ngesikhathi uSawule, masifunda uChapter 28, ngesikhathi uSawule ngenkathi eyile kuloya mama eyocela ukuthi amvusele uSamuel ethuneni, lithi iBhayibheli loya mama oyisangoma wabe esecela naye, ngoba bayazi naye njengoba eyisangoma nje lo mama, wabe esecela ngesikhathi eseyenzile yonke lento, wayesecela ukuthi ucela ukubenzela izinyane lembuzi lo mama lo, ngoba uyazi ukuthi isibusiso ngokuphi umuntu uyasithola. Wabe sehlaba izinyane lembuzi. Lithi iBhayibheli uSawule wanqaba wathi ngeke ngikwazi, base bemncenga laba ehamba nabo bathi no, vuma ngoba lo muntu usekwenzele lento kade uyifuna. Base bayahlala ke badla ke, okusho ukuthi le nto isho ukuthini? Isho ukuthi naye lo mama lo oyisangoma uSawula yekuyena uyasazi isibusiso ukuthi sivela kumuntu ophilayo, njengalona eyinkosi kade eyinkosi uSawule. Uyazi ukuthi mayemenzela into ethile kuzoba no thank you ozomehlisela isibusiso naye kweyakhe impilo. Ingakho emandulo abantu bebeyazi lento ukuthi uma esisela omunye umuntu into khona isibusiso azosithola, uma epha umuntu into khona into azoyithola, ngoba uyazi ukuthi ukupha umuntu kusuke kuyinto leyo esenhlizweni kaNkulunkulu ukuthi banakekele abadingayo ukuze uthole isibusiso. Kahle ukupha nokunikela kuyinto eyindalo kaNkulunkulu, ukuthi ungabi nezinto eziningi wedwa
ube inqonqela, kodwa baphe nabanye abantu bakwazi nabo ukujabula baqhubeke baye phambili. Akekho umuntu ozodla esidlulile. Yingakho masifunda incwadi kaMshumayeli, uMshumayeli uchapter 9, uMshumayeli chapter 9 okhuluma ngokuthi hamba udle, kusathiwa kunamhlanje hamba udle, ngoba kule ndawo oya kuyona ayisekho indlela ukuthi usazobuya udle. Okusho ukuthi la sicacisa ukuthi uma umuntu ezenzela umcimbi usuke nje ezenzela ngoba efisa ukuthi athole izibusiso kuNkulunkulu, hayi ngoba kuukuthi khona into asuke ethi ngiyenza ngoba ngiqonde lo yamuntu engimenzela. Uthi ke uchapter 9 verse 5, ngokuba abaphilayo bayazi ukuthi baza kufa, kepha abafileyo abazi lutho, futhi abasenasabelo, abasenawo umvuzo, ngokuba ukukhunjulwa kwabo sekukhohlakele. Okusho ukuthi ukukhunjulwa komuntu okuyini, okuwukuthi sikhumbula lamahlaya yakhe akade wenza. Kuchaza ukuthi lokho, kuchaza mase kuthiwa sekukhohlakele, kusho ukuthi sekufana nento esiyumlando. Yabona into mase kuthiwa isikhohlakele isiyumlando, ngoba angeke saphinde asenzele ukuthi njoba kade esho lamahlaya simbiza azophinda wenza. Lithi ke uthando lwabo nokuzonda kwabo nomhawu wabo sekuphelile, futhi abasenaso isabelo nanini kukho konke okwenziwa phansi kwelanga. Bese uthi 7, hamba udle isinkwa sakho ngentokozo, uphuze iwayini ngenhliziyo enhle, ngokuba uNkulunkulu usevumile imisebenzi yakho. Amen. Siyabonga kakhulu. Le ncwadi mawuqhubeka nayo izisho ithi isituli sakhe kade ehlala kusona akasenakwazi ukubuya ahlale kuso, isitsha kade edla kusona akasenakwazi ukubuya adle kusona. Okuwukuthi bazalwane, masikhuluma ngalezi zinto sikhuluma ngezinto eziqinisekiwe ngeBhayibheli, uthi wena mawuzenzela umcimbi ungazenzela nje umcimbi, ungazenzela umcimbi ngoba uziphela umphakathi. Bekuyilokho besithi asikuchaza namhlanje, sicacisa ngendlela zokudla ukuthi ukudla kusizaphi. Uma wenza umcimbi leyo nto usuke wenzani, sesicacisile sesivezile sakwembula sakuveza obala. Umusa wenkosi yethu uJesu, uthando nobudlelwano kaNkulunkulu engathi ungaphumula phakathi kwenu nonke, njengoba sihlukanisa unyaka namhlanje siqala unyaka omusha kusasa, sithi iziqhamu nezibusiso uNkulunkulu azibekele nina, makazikhulule phezu kwamakhanda enu, azikhulule phezu kwemindeni yenu, ayikhulule ngisho emisebenzini enisebenza kuyona, ayikhulule ngisho emabandleni enu, ayikhulule phakathi kwamagceke enihlala kuwo. uNkulunkulu abe isibusiso kini, nibe ngabantwana bakhe. uJehova makabe nomusa phezu kwenu njalo njalo kuze kube phakade. Amen.